ngiyakutshela kawu yeshithi edaleka izolo kawu. Hayi man. Yazi ngiyasola ukuthi ngiyabaka yazi ube vele ngalala nje izolo yazi kawu. Ya ke ngakuvele wagidla ngoba manje ayi. Tomari kredi ya. Yabona into nakhe endlela. Hlezi fike thina basimnandi kawu. Awubheke ikokota afika kanjani intwana singitshe. Imali ngiyenza mina. Abafundi ngapha. Khamba na ufike kwaseke musta. Yes, chico. I really want me. God's in checkpoints. God has a big car. Abara vele wena ngazile nje wena kana umzeke ngiyazi izongishayisa wena Isitela sakho awuthiyami hayi wena umzeke ngiyazi izongishayisa ibhasi ka ungishayisa ibhasi hayi esephela yini keno yini ka kanjani manje vaya Vaya. Just Kenya. Hambe ama-outing akho lawa oya kuwo kawo uphethe uphuza nawo. Singakithi uzama ungana-next ungana-fokolo wakusikheni. Yalabo nkintsha Sijaye wasilahleni vaya kawo. Vaya. Oh, nimcuza vele bafethu. Happy. Ngithi umbhayela ikhiza manje nini. Happy.